ISelect Africa TV updates sawubona mbukeli ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela igama lami nginguSinenhlanhla. Zisalokho zingene njalo izithombe namavidiyo aveza umonakalo osudala izimvula ezinamandla esifundazweni KwaZulu-Natal. Kanti umnyango KZN usunxuse imiphakathi ukuba ingawela amabloho agcwele amanzi njengoba lokhu kuyingozi, kanti futhi abantu uma bakumele ke bangalithathi uhambo olungenaso isidingo, ikakhulukazi njengoba ke lesi sifundazwe sibhekene nengqinamba yezimvula ezinamandla. Zibukeleka mbukeli ezinye zezindawo ezithintekile. Ungahambi ngoba meyimuka la ihamba nawe. Umuntu unesibindi lo. Isibindi esingekho ubuke yaphephuka, ibu. Akahlehle. Akabuye. Basana. Yeah. Hayi phekane. Anikawelizana. Yeah. Ayam. Hayibo aphuma abantu. Avula ibhodi. Hey! Hayibo! We! Ke mbukeli sisakubikela ke ngazo izindaba zezikhukhula ezihlasele kakhulu ke isifundazwe sakwaZulu-Natal kakhulukazi eThekwini. Sikubikela la noma ke sokubhekela umgwaqo lapha ya uM4 noN2 ongeminye ke yemigwaqo ephazamiseke kakhulu ngenxa yezikhukhula ezinamandla, nokuvelayo ukuthi impela kusazothatha isikhathi ukuthi ke ibuyele esimeni noma ke isebenze ngendlela ejwayelekile. Nangoke Ayanda Msweli esibikela ngokwenzakalayo. Yabona ke la N2 north lo ngekwana. La ufana khona na M4 qhamuke Mlazi la uzohamba uye edolobheni eThekwini. Nanti into esikhuluma ngayo endleleni. Ngiyakuchazela ngokusobala ukuthi yabona lo mgwaqo lo uzovalwa, hayi ukuthi uzovalwa, uvalwe namhlanje. Nakusasa naphambi kwakusasa nangalo liyasuku ngoba umsebenzi semkhulu kakhulu ozosetshenzwa. Ake singawulindeli ukuthi umgwaqo ozosebenza manje, ake sicabanga ukuthi nje mhlawumbe sizobona kahle emva kwensuku eziwu-3. Yilesi simo esibhekene naso ke la eThekwini lamaphethelo. Ke mbukele uma siqhubekela phambili sikubhekela ukuthi umntwana uThembi Zulu Ndlovu ongudadewabo wesilo eSakhothama uzofihlwa emadadeni Newcastle ngosuku lwangolwesine. Lokhu kudalulwe inhlangano yakhe engenza inzuzo iPrincess Thembi Kabhekuzulu Foundation ngomsombuluko. Ngokusho kwalenhlangano, izinhlelo zokufihla kwakhe zizoba zibandakanya amabutho kaZulu, kanti nezinhlelo zokumvalelisa zizoqala ngolwesithathu ziphothulwe ngosuku azotshalwa ngalo. Umntwana uThembi udlule emhlabeni esibhedlela seNewcastle ngolwesihlanu, lokhu kuzemva ukuba exinwe ukugula okwesikhashana. Kanti ke kuvela noma ke uqhame kakhulu kwabezindaba ngoba ubekade ephikisana esidlangalaleni ngokuqoka kwesilo mithuzulu kaZwelithini njengesilo esilandelayo.
Kanti-ke mbukeli sibeka lapho izindaba zethu usuku namhlanje sathembisa ukuthi sokulokhu futhi-ke siqhubeka sikupha ezinye ungakhohlwa-ke ukusihlangabeza ey'nkundleni zokuxhumana Instagram, Twitter and Facebook at Select Africa TV. Ungakhohlwa ungena ku-YouTube ulike usubscribe uphinde futhi ucommente. Sesivala nje sifisa-ke ukufisela umnumzane uJacob Zuma owayengumongameli wezwe usuku lohle okuzalwa njengoba-ke egubha namhlanje iminyaka engu-80 alokhu ephilile. Sithi nje ncamalala unwele olude. Sibeka lapho-ke mina nginguSinenhlanhla le iSelect Africa TV.